Asibingelele, obingelele baba udokotela baba wesizwe bawujabulile mfana omhle njengekhehla lomzukulu kaMancingesi. Kwivideo engengayenza ngike ngabonga kakhulu uKing Bhaka ngokucisha umsindo lo obukhona. Sibonga nje kakhulu, sibonga kakhulu kuba nabantu abafana nalabayana ngayo yonke indlela. Abantu ke abaningi they regard uBhaka njengenyanga bla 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 bla. Anginayisho ngoba into ezenziwa zinyanga nakayenzi. And izinto anazo inyanga eningi asinazo yabo ikhona mhlawumbe inyanga akene nedama enza amadema ngazi mhlawumbe ikhona anginasho angimkhuluma kodwa bengisho ukuthi nje I just regard him as a King Bhaka kuphela kanjalo ukuthi inyanga noma yini kodwa ngithi ngibonga kakhulu into ayenzile ngibonga nje kakhulu ngibonga kakhulu lonto isize nje ukucisha umsindo yasihlenga impilo uyazi ukuhlenga umphefumulo womuntu owodwa it's a million uhlenga nomphefumulo owodwa it's a million. Angikho ke lapho sekuthi namhlanje ke ngine topic ethi ngizokuyela ethuneni ubaba udokotela bawesizwe ojabulile ufana umhleje ekhaya nomzukulu kaMancingesi angisolo futhi ngixolisi ngithatha leli thuba leli ngibonge kakhulu ukuthi abantu basayilandela ichannel baba udokotela. We are not into mainstream advertising but sifuna ukukhuluma into esaziyo ukuthi when we die it will leave a legacy. I repeat, when we die it will leave legacy. As ubaba udokotela inyanga and a qualification by far I'm standard 6. What standard 6 is grade 8? Yeah, I'm Form 1. Yeah, standard 6 is Form 1, grade 8. I'm grade 8 by qualification, so that anything that I said, and please bear me in mind that I'm illiterate as well. Angikho ke lapho. Bakithi ngifuna ukuthi ke ngikhulume lento. Sinomsebenzi esinawo lana we-Casino Belt u-30,000 but kule nyanga kuphela. Strictly this month only. Siyikhipha ngo-10,000 not ngo-15,000. I repeat, it's a Casino Belt. Siyikhipha ngo-10,000 not ngo-15, not ngo-20, but yona u-30,000. But mekuphela le nyanga sizobe seyadlula ke special sakhona ibuyele kubalini ku-30,000. Baba udokotela uthe unoshukela ngeke ayiphuza anything sweet kodwa simbona manje usaphuza ijuice. Yabo le juice le engiphuza la akonje sojwayele le blues le juice ungathenga ama window frame ngale juice ama frame ukufaka ama window ngale juice ngeke nje uyithenge nje wena ba window frame ngale thenge ngale juice lena. This is baba udokotela bawesizwe bawujalo mfana omhleje ekhaya umzolo mangingisolo futhi angixolisi ngiyakunika ke le special lesi. I've got intention, I've got a module for you but mengikhandela lo msebenzi lo wa Casino Belt if uthi ukhathele ulazy ungayihluphi salukwazi ngoba kunesikhathi ofuna ukukhuluma nalomuthi ngawo. Into enhle ke le Casino Belt ayibhekanga ukuthi uyogembula eCasino kuphela as long wena umuntu ogembulayo kunendlela lento oyisebenzisa ngayo okhuluma ngayo kunesikhathi futhi ozokhuluma ngayo ngaso. Angizothi ngithini kunesikhathi futhi ozothi uma ukhulume ngayo ngaso. This is baba udokotela bawesizwe bawujabulile ufana umhleje ekhaya bakithi angifuni ukwenza le video ibe yinde namhlanje ngifuna ke ngikhulume nje ngithi lento ethi Christianity it may be bad. Inkolo yobuKristo noma amazwe aphila ngenkolo yobuKristo it may be bad but uma sibuka amazwe aphila asithi amazwe amaSulman Islamic countries angisho ukuthi by far but ngithi all. I mean all, like how you spell all, ALL, that is all. Ngithi wonke ngesizulu amazwe aphila ngenkolo ye-Islam they use or they treat or they utilize or they subject African brothers and sisters as their slaves. Lana sikuprovile la eSouth Africa ngi-expose into zamaSulman isikhathi esiningi angisonto nabo but ngi-expose into nabazenzayo emathuneni grave site. They only use Africans from Congo, Malawi, Zimbabwe and Mozambique. They use those people to dig the grave. None of their brothers who dig the graves. That alone, it shows that how grossly they undermine Africans who embraced Islam as their religion, who believe that Allah is their God. And then they venture into technically glorious slavery. They enslave them with the hope that in heaven
they will have mentions because they are subjected to the work yokusebenza emathuneni or doing this or doing this. Ngoba lezi zinto leyanto lena ibhlungu kakhulu. Ibhlungu kakhulu ukubuka ukuthi hawu akekho wenza lo msebenzi akekho. Zonke le ndawo kade ngizibuke zonke le ndawo abantu abasebenza lapha abantu abase-Afrika. Bona abawamba amathuna. Abayenzi lonto bona. Bona abawasha amabhodo nje wakuphekwa lapha kudliwa ngolwesihlanu. Abantu abawasha amabhodo abawashisa amabhodo benza ukuthi abantu base-Afrika. But in the Christian dominated people asinayo into enjalo. Thina sazi ukuthi emathuneni kusebenza abantu bakamasipala ba-parks abaqashwe njengomasipala abaholela ngokwe-rate ye-labor nje kuphela regardless igender yabo. Mekogunda amathuna kuthina sazi ukuthi nje mekugunda amathuna noma ubani angagunda amathuna regardless ukuthi unikwe ithenda noma not ukuthi they mentally hide people to be enslaved. Ibhlungu ke leyanto leyana. And it comes to this, by far very few people in UK, USA, South Africa who are fully practicing Islam, who are prepared to settle to Afghanistan, Uzbekistan, Kazakhstan. None of those. Those are countries that they practice Islam fully. None. Because bayazi ukuthi indlela ekuphathwa ngayo abantu lapha no one can tolerate it. I was speaking to my aider, his name is Nazim Mohammed, an Indian guy, asking him whether will he be pleased to settle to any of the African states, no Islamic state in East or Middle East. He reckons, hell no. Hell no. Engisho ukuthi singayibuka nje iChristianity. I'm not bragging about Christianity, but I'm just saying ukuthi Christianity may be that bad, but kukhona lana abantu abancane ukuhlala khona. We learn a lot of people are moving away from Saudi Arabia to USA. Why, if USA is that bad? Why they settle to Argentina if it's that bad? Because it's a Christian country. Why are they moving to France if it's that bad? We got so many refugees from Syria to France, but why these refugees are not moving to Saudi Arabia or any country that is ruled by Muslims regime? No, they can't do that. They're not welcomed. Why in Palestine people are dying, but no one wants to take them as a refugee? Saudi Arabia has refused. Egypt has refused. Lebanon has refused. Amman has refused. Why? I guess ibuka into esiba deceived kuyona. Because anyone who's quick to criticize the religion, but if you figure endlini kumapekotana, no one wants to stay in that house because there's a problem there. There's a problem there. This is babu dokotela babu says about Jabulani Mfana Mhle njengekhehlelo mlungu. Ake sikhuluma babu dokotela ngeke ngakha ama video ngifundisa ngabantu abashadile abahlala kuma married quarters. Nengane zabo ezo3 enye yenza umatric manje unyaka ozayo iya eCape Town uzosala nengane ezo2 enye yenza ugrade 8 enye yenza ugrade 4. Uma eshona umuntu osebenzayo okuyena enihlele ngegama lakhe la, what will happen to those kids, to the children? Oh, community kids. Hey madoda, I didn't say peas, I said kids. Kids are children. PEADS. This is a medical term. That is a medical term for a child, PED. Who? Ayingeke channel ayingeke. Uyabona ungafuna ukufunda le channel ongayibuki. We will always teach you. Hey, ngeke. I'm asking you, since we are living in a government owned property, it could be a flat, it could be what? What will happen if you demise? Oh, okay, Apple. Today is a problem. I have to define the word demise for you now. Akumina ngathi shi isikole. Wawuthi uthisha ngamaphepha uthi obesaba kunjani namhlanje? You watching a channel enyanga? You don't even know the meaning of the word demise. Demise means die.
If you die in a wrong estate, your children will be asked to vacate the flat within 90 days. Within 90 days, they must leave. Because there's already somebody has been approved to occupy that apartment within 90 days after the member has died. They'll give you 90 days window. They already sent a letter to that person that within 90 days, we ask you to come and occupy this because that room is vacant. They call it vacant. But we are still renovating it. If wena ufika kusena ama-condom phansi, kusena ama-toilet paper akaze clean, lo muntu he only left last week. Bakithi, don't put ourselves in the hands of danger. Because literally, if ngempela usahlala kwi-estate ka-government, hlala lapho but have your own property. Hlala lapho, have your own place to stay. Not a place where you rent, where you stay as your own. Because njengamanje ngikhiphele kubantu into enhle esibiza ukuthi isigubhu ma-million. That will able to enhance your level of living. Get lesigubhu lesi so that uzosisebenzisa to the level that you will able to do something about it. This is Babu Dr. Babu says Bojabul Fana Mhleke Mlungu. Yeah. Yazi eminyangeni kunento ebhlungu yabona nje sizenyanga. We are exposed entweni eziningi. You don't want to know. Sometimes you get a son or a father coming to Babu Dokotela to complain about his son. Since he took this thing of becoming inyanga, he has changed at home. Omunye uyinyanga, ubaba wakho uyisangoma, kodwa bezwani. A father and a son does not see each other well. They not even talk. Ngifuna ukuthi lapha sazi ukuthi kunomuthi osetshenziswayo. Uma uthola ukuthi ubaba nendodana bezwani. Okufike kumina ungitshela ukuthi nebangani nobaba wakho ubonani ukuthi akakuthandi. Baba ubonani nendodana ukuthi khona into ayenzayo engekho right. Uma kukhona into enjalo ngizofuna ungitholela inkukhu emhlophe. Musu ngitholela umuthi esithi umampunzana. Yangizwe ngithini uthola umuthi ekuthiwa umhlwazi wedlozi. Uthola umuthi ekuthiwa umabusana. Mise ungitholela inkukhu emhlophe. Uyigayi lo mithi le ufike na kumina inkukhu emhlophe uyishiye ekhaya. Ngifike ngithathe lamadoda la ngiwafake la kulo muthi lo. Mise ngikuyalela ukuthi hamba okwenza njani. Ubaba nondodana bazoqala bezwane from that day. From that day. Lento akuyona into esingayibekezelela ukuthi ubaba nondodana bezwani. Asikwazi ukuthula sikubekezelele ukuthi kuzobe sengathi yona impilo ke le esiphila ukuthi abezuzwana bona kuzophila lempilo lena. Ngoba ubaba wathi umethola umfana wathola uvusumuzi. Wathola umzwandile. Wathola uNkosi ngiphile. Yabo. Manje sekuyisitha sakhe akwazi kwenzeka lokho. Ukhona ke umuthi. So faka umuthi ilunge lento enkinga ekhaya. Yes, this is Babu Dokotela wesibotshwa. Ngisafuna ukuthi nina enifuna ukwakhela izinto ezinhle. Ngizokunika indoda endala, indoda ephelele, indoda eyiqiniso, ngikhiphela unyabhanga, ngikhiphela ama-million, unginike u-20,000. Bese khamba ngokwenza lo msebenzi wonke, ngikwenze wonke. After 7 days unokhokhile, musu usuyasuka ke wherever you are, uze ke eThekwini, usuzothatha ke lo msebenzi wakho. Uma ukuthi uvese la eThekwini uzofika ukhokhe, ubuyele ekhaya kwaMashu, uhlale 7 days uphinde ubuye usuzothatha leqiniso leli. Usuke eMaritzburg uze kuba uDokotela, usuke ePort Shepstone eMthwalume uze kuba uDokotela, ngikwakhele lento. Usuke eHarding uze eKokstad uze kuba uDokotela, ngifike ngikwakhele lento uphinde emuva after 7 days umuse futhi ke uyabuya uzoyithatha. Kodwa umukude ko Limpopo uko Cape Town, I'll surgically advise ukuthi deposit the money, I'll do it for you, or fly over here, pay before me, leave me here, go back home, come back again after 7 days. Failing to do that, we can attain ama rooms ongalala kuyona or 500 rand a month, 500 rand a day times 7. Yabo. Rather than ukugibela kabili usuke Limpopo usuka kuphi kodwa kusalayo, we can find places where you can wazi ukuthi check in, uthathe room 500 rand times 5 plus 2 days evaloko usuthatha umsebenzi wakho uphinde emuva. That will work. But ukuthi uzobe ekhaya 7 days ukuzothi ukuphi emsebenzini uzokuthi uzothi ukuphi konke kokuwena konke kusezandleni zakho. You may be in overseas countries.
You may be in overseas countries, deposit the money, only fly to Durban just to collect, not to fly from UK, USA, Australia, New Zealand, just to come and look at me. And after almost uthi enzake ngizophinde ngeke uphinde ubuyelele uphinde uloku uqaluze enza into eyodwa owazi ukuthi uzoyithi 1 2 phelile 1 2 phelile ayikho into eyenza. This is Babu Dr. Babu Sizibojala umfana mhlanje khona Mancesi. Ngifuna ukukusiza lento ke ngiyakha ngo20 kodwa ngifuna ukukusiza nje ngifuna ukukusiza. Ngibonile amaphutha abantu bewenza, abantu bayasaba ke emathuneni. I mean it, bayasaba abantu ke emathuneni. Me too, I used to be very scared. Leave alone at 12 o'clock. Oh my goodness, I saw something one night. Why I saw something? I was so scared to die. But it's okay, I'm not talking about that today. Ubaba uDokotela Babu Sizibojala umfana muhle nje ke ungumzukulu kaMancinci sangisole futhi angixolisi. Sibonga kakhulu.